Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithembiso, ngingokandlozi. Ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuka isibili ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele ohlelweni. Wembukeli kuthiwa isimo sihle neze kumlingisa woZalo kusola ukuthi unenkinga yokuphanjanelwa ingqondo ongenise kwesinye sesibhedlela eThekwini. Usiyabonga Radebe ngumlingisi aphinde abe ngusomahlaya kuthiwa ungenise emtholampilo abaphazamisekile emqondweni ongaphakathi kulesi sibhedlela. Usiyabhi olungisa indawo kaVictor Magwaza kuZalo olukhonjisa ku-SABC1 kuthiwa sekuphela amasonto engenise kulesi sibhedlela futhi isimo sakhe sibukeka singesihle. Kuzokhumbuleka ukuthi lo mlingisi uhambe ngesizini edlule ngumuntu ofuna ukushaya umoya ebalekele ingxabano ephakathi kwamalungu omndeni wakhe kaMagwaza. Kubuka ukuthi isimo sika Siyabhi sisihle neze esibhedlela njengoba esanda kubanje eshaya ngesudi yesele phakathi ewadini alashelwa kuyo. Kuthiwa abantu basendaweni bebelokhu bemangele njalo benokumbona ekhuluma futhi ehleka yedwa. Kuphinde kwathiwa ubonakala ehamba emgwaqeni egqoka igown ephethe nenkomishi etiye ehamba ibanga ecishe ukuba lithe ukubadana. Okhulumela imidlalo ku-SABC uCaroline Phalakatshela akatholakalanga ephawula nomyalezo athunyelelwe wona akawuphendulanga. Mbukeli, ngizocela ubeke uvo lwakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Ngithi usale kahle.